Emthandeni wakwaManqele lo umshovi wenkani kwaba nenkani indlaba ephika amambatha zibesula amadevane. Ukuhoxa kwami emcimbini yaseThekwini ngiyazi ukuthi lizokwehla kakhulu ilandi njengasey'ndwendweni zamalahle kodwa kuyaphoqa bafowethu, sekuyisona isikhathi. Kumanje bafowethu, ngihamba amacala. Uma ningabalandeli beqiniso ngampela, nilimele iqiniso, niwuthanda umculo wenu, nithanda ukubona iy'nsizwa y'shiyelana inkundla, ngicabanga ukuthi into enjengale nizoyisukumela ukuhamba kwesikhathi. Okwamanje ningazukubona ngoba lisaqala izembe liyagawula, nanokuthi uma siphumile inkanyamba esizibeni ibhubhisa izibhubhise ngisho kwandlwana, uyabona. So khona abantu abazolimala bengenacala, kodwa ekugcina kosuku ayikho into engingayenza ngoba kuyacaca ukuthi le mpi engibhekene nayo ngiyi-one, ngiyilwa ngingedwa, nesinqumo sayo ngizosithatha futhi ngiyi-one. Ohambisana nami ngiyabonga, thank you. Ongahambisana nokho nalokho engikhona, fuck off. Kuleya ndawo yaseThekwini, bafowethu baseThekwini, yekani ukwenza lento eniyenzayo, niyasilimaza kakhulu. Asazi ukuthi kumele senze njani ngoba siyacula, niyajabula nina nithengayo, kepha manje khona abantu abadla amandla ethu ngangingesikhona. Uma ningibona ngilambile.